Manje ngizoqala ukuchaza izithwalo enginazo mina zu10 eziphethwe leli khehla lengihamba nalo. Kulezi izithwalo ezu10 engiziphethe nginalesithwalo ebasibiza ukuthi contract esikubalela thina iminyaka. Yini contract? Kufana nomuntu osuka mhlawumbe athola icontract ye-KFC noma eMcDonald's ebe nomsebenzi but mhlawumbe icontract enyane ophelayo. Uyaphuthuma lo msebenzi. Mhlawumbe imali ingaba nkulu ingabangaka but uyaphuthuma. Mina mawufuna ukuthi ngikuphuthumise ngakuphuthumisa. Ungafika kumina ucakekile. Ngiyagarantela njengoba manje sikulenyanga siku-October mangathiwa umuntu uyafika kumina ufuna ukudla uDecember wakhe ejabulile. Ngiyakwenza lokho. Kodwa ukwazi ukuthi lento sukuyithatha naye uzogijima. Kuyenza umuntu azothwala la ekhaya. Nginebhafu. Mele esigodlwe nje mawudlule ngale emadamini lengwenyeni zami uzongena ebhavini lami. Leli bhavu lele nginalo mina linamanzi abofu. Lamanzi la umuntu eza khona maeza ngike ngimtshela sasuka ekhaya ukuthi ngicela ukuthi angithengele ama-apula ama-fruit. Lawo ma-apula uyoya ngelaki yakhe ukuthi awathenga aphuma emangaki kulo plastic. Uma izothwala lapho ngecontract